Welcome back Ningizimu Africa, welcome back Mzansi. This is Umkhulu Gwabini and I'm your host Nganza Kwethu. I am so excited to get about today's episode because I am dishing out yet another exciting, another thrilling episode. As you know by now, this is the only channel in this side of the equator that unpacks, dissects and discusses explicitly issues around African spirituality, African ethnophilosophy, culture and religion and tradition as well. So nganza kwethu ngibonga kakhulu to those who have subscribed, liked and interacted with us via our comment section. Your contribution means a lot to us and I appreciate you one by one. Nganza kwethu ke, I'm very excited about today's episode because I'm going to be entertaining a subject or a topic, a very thorny topic. This one ngizocela ukuthi la ukhona ekhaya njengamanje ubeke yonke into eceleni ezokuphazamisa, uyifoni yakho uyibambele eduze because Umkhulu Gwabini usefikile and lento engizoyikhuluma namhlanje into ejule kakhulu nganza kwethu, ikakhulukazi this particular video is directed towards the current generation of healers esiyibiza ngama self initiates or le genge that is self initiated. Okay, so nganza kwethu ngizokhuluma ngento ejule kakhulu einganeni zakamoya, einganeni ezisebenza ngamanzi, einganeni ezimbethe isiphiwo samanzi, ingane ezisebenza kakhulu ngemoya yasemanzini ezidonsa ngemoya. Nganza kwethu la kuke kwakhona isimo ngokuinteracta nama client nangokukhula kwami nangamaphupho ami, izinto ebengiyivezelwe nangohambo lami ke nje mina ke myself, izinto ebengiyivezelwa. Angazi ukuthi ngizoyiqala kanjani ngendlela that is polite. In fact, I'm not even sure how I'm gonna maintain a level of politeness ezokwenza ukuthi le video ingahlali kabuhlungu kwabanye abantu, kepha ngizozama ukucophelela ngoba ulimi lami ulimi olufundisekile. Ngizoke ngizame ukucophelela nganza kwethu. So ake silaleleni ke la into imi kanje. Uyazi ukuthi wena njengomuntu ovela ophethe imoya yamakhosi, isikhathi ikakhulukazi mangabe sikhuluma ngomuntu odonsa emanzini, imoya yobukhosi leyo. Why sithi imoya yobukhosi? Imoya yobukhosi because marine kingdom, marine spirits, marine deities abakhona la emhlabeni konke okunye kungakabi khona. Kwabakhona le emhlabeni konke okunye kungakabi khona. So that is why ithiwani imoya yamakhosi. Umuntu osuke embethe inzunza, ephethe imoya yelukhunjana yemamewata, imamaid, abantu abayibiza kakhulu bathi yini inkosazana yamanzi. Abantu abambethe leyo moya, abantu abambethe imoya abalozi basemanzini, abalozi baphansi, abantu abambethe abalozi baphansi basemanzini, kuba abantu abambethe imoya yezinkanyamba. Leyo moya imoya ejule kakhulu nganza kwethu, imoya ejule kakhulu. Leyo imoya yobukhosi. You like it or not, imimoya yobukhosi. It is so unfortunate ukuthi awuzikhetheli nawe ukuthi umbatha yiphi imoya okanye umbathwa yimiphi imoya, ngoba khumbula kunemoya oyicosha eza nawe ngqo yemvelo, ebese kuba khona imoya efike nalesi salukwazi sikumbethe noma efike naleli khehla elikumbethe. So ngesikhathi wamkela leli khehla okanye ngesikhathi leli khehla lifika likwembatha, likumbatha nemoya yalo eyayisiphiwo ngesikhathi nali khehla lelo noma nasi salukwazi leso sisaphila. So ebese siyaqhubeka kanjalo ke isipho sakho nganza kwethu. So la nginento engizoyixoxa, ngizobuye ngizenze mina, ngikhulume ngento engithi mina kodwa noma kungemina, kodwa futhi kuzobe kuyimina kwesinye isikhathi. Akubi mina nje ukuze yonke into ibe right. Uyazi nganza kwethu kuke kuhambe isikhathi, angithi le moya yamakhosi osukuyimbethe, imoya ijule kakhulu. Number 1, iyayikhethela umuntu ozokusiza. Ikakhulukazi le moya yamakhosi ayihambisani nale genge
noma labalaphi mhlawumbe sizothi abalapha abadumile ngokuthi bayasebenza, abadumile ngempande, abadumile ngokuthi bakwazi ukwenza izinto zenzeke ngemithi. Leyo moya lengikhuluma ngayo ayihambisani nalabo bantu. Uyoya kulabo bantu labo uye ngoba uzwe omunye ethi hayi usibanibani ugiye akalokhunje uyaqephuza impande yakhe ayigeji. Uyababona laba balapha abanjalo abadume ofice emakabo ezigodlweni zabo kunolayini wabantu abalinde ukuzoncedwa. Uyababona labo balapha abanjalo. Uma ngabe uphethwe lemimoya ke ngani zakwethu kukancane ukuthi uyohamba ufike labo balaphi bafike bakusize. Kukancane kakhulu ngani zakwethu. Ngoba ayikwazi ukufika iyosubmitha leyo moya emntwini onale exaggerated self of sense. Uyabona umuntu ozazi ukuthi yena uyena usegamini uyena owenza izinto zenzeke. Ayikwazi leyo moya yakho ufike isubmit kuyena. Yazi ukuthi ngizokhuluma ngento mina engiyaziyo kwi-journey yami one of the places that I frequent a lot impophoma ngokuhlukana nangokwezigaba zazo. Impophoma ezinye ezijwayelekile engena nombani kube impophoma ezinye ekungadlalelwa kuzona. Iziziba ezinye ejwayelekile ezi-accessible ebantwini ezaziwayo, ezinye izibi lezi ziba mhlawumbe singathi iziba ezi-notorious. Lezi kuthiwa ngesizulu akuyilibuyayo kuzona. Indawo mina njengomuntu ombethe lemoya engimbethe engikwaziyo ukuthi ngiye kuzona. Ngifike futhi kube khona usiko oluthize. Isikhathi esiningi ngisuke sengiqale ngaphupha ukuthi sengiyadingeka ukuthi ngiye endaweni enje. So ngithi ngiya mina lolu valo olungaba komunye umuntu who is not qualified, who is not recognized by Marine Kingdom angaba nalo. Kepha mina ngisuke ngingenalo lolo valo ngeke ngihambe nje ngihambele ngedwa. Kwezinkazi kube ngihambe nabantu ke abaseduze nami ngoba nami nginabo abantu abangikhonzile esihoshelana ngomoya owodwa nabo. Ngihambe ke nalabo bantu singene ngaleyo ndlela esingena ngayo nangosiko esingena ngalo. Kepha uyazi ngeke ngayihamba le ndlela isikhathi eside. Yabona ke mangabe initiation, I think all forms of initiation, whether uthwase kagobela, whether uyilenhlobo le ezithwasele ngamaphupho, ngemizwa, ngemicabango, ngokubona wenza izinto zenzeke, kuyohlale kuyijeni. And leyo jeni awuyiqedi, angeke ukuthi usuyiqedile usugogodile kuyona. Cha. Uyogawula nje ushiye lo ushiya khona kuthatha abanye baqhubeke. So, nayike le ngiyakhona ngani zakwethu ngicela nilalelisiseke le video ukuze because I don't want to be taken out of context. La kuthiwe uGwabini, umkhulu uGwabini kanti uthini mayethi cha. Ngifuna nje ukuthi njengoba nami ngisengiqala ukwehlisa manje ispeech sami ngifuna ukuba fast kakhulu. Ngizokhuluma kube ngathi ngiyanenza ukuze silandelane. So that ngingezulokhunja ngingezu understandeka ngendlela engahlosile ukunderstandeka ngayo. So kuke kwahamba kumina ngahamba nabantu abathize. Sihamba zona impophoma, sikhula, sikhuleka, sihamba intaba, sihamba iziba. Sihamba imfula, konke nje ongasukucabanga sikhuleka. Sidla inkambe ezihlukahlukene. Ngoba ke phela mawuphethe imoya le yobukhosi nani isikhathi esiningi kusuke kuyihlambulula uyihlele emzimbeni wakho ukuthi ibuse ngendlela kungabi inkunzi ezimbili nje ezingadonse iloshona le ngoba akuhlangani lutho makunjalo. So isikhathi esiningi mawumbethe lemoya onzunza abalozi inkanyamba omamewata leyo moya leyo imoya idinga ukuthi ihlanjululwe ebese iyaphakamiswa ebese iyaqhuma ke iyasebenza kodwa uqale uyihlambulule iyayidlelwa inkambe eminye khona amasiko athize akagcinwe ukuthi
ukuze leyo moya ukwazi ukuthi ihlaliseke yakhele kahle emzimbeni wakho. So siyihamba lezinto kwaphela iminyaka nje bangishilo nganza kwethu ukuthi nje bangiqale le channel angivesana nje ngavuka ekseni ngathi nayi ngiqala iYouTube channel. Kungithatha isikhathi eside ukuthi ngifike la. Kungithatha isikhathi eside nganza kwethu ukuthi umkhulu uGwabini agcine evumile ukuzinikela kanje kwipublic. Kwahamba iminyaka, kwaphela iminyaka, ngihamba le ndlela, ngilihamba lolu hambo, ngizidla lezi inkamba, ngiphakamise lokhu kufanele ngikuphakamise, ngiphakamise lesithunywa, ngizidla le inkamba, ngilungisa amanono, ngilungisa umndiki, ngilungisa umndawo, ngihambe ngiparula umndawo, ngikwenze lokhu, ngizidla inkamba ngokuhlukana kwazo nganza kwethu. Kwahamba isikhathi, kwahamba iminyaka, amaphupho ayakhuluma nawo njalo, ayakhombisa amaphupho ukuthi kona uyakhula ukukhula. Kodwa kunezinto ezigcine sekufike esigabeni, isigaba esiyingozile lesi. Ngifuna usinothise ngoba msho nawe useke wasi-experience noma usazosi-experience kule journey okuyona. Kufika kulesi sigaba la, khumbula ukuthi ngitheni earlier on. I alluded to the fact that le mimoya ye-royalty yobukhosi ayisubmithi nje ayifune ukusubmitha ndawo. Uzokhumbula-ke nganza kwethu ukuthi our main argument kule video and ngizoloke nginivuselela ukuze singalahlekelani. So at this stage ngimbethe le moya yamakhosi, le moya yobukhosi, ngikhuluma ngemoya engasubmithi ndawo, imoya nje iyona ephele. Kwahamba isikhathi-ke nganza kwethu ngagcina sengiba namaphupho asuggest ukuthi no, sekufanele ngivisithe emanzini ngedwa. So kwahamba isikhathi kwafika la esengiqala khona-ke manje. Bonke labantu akade ngibathembile, ngibathatha njengabantu abamkantshubovu. Avele abantu asebemkantshubovu, abantu akade ngithi mangibabona noma ngibacabanga, ngivesane ngibone bona, ngicabange bona, ngizibone iy'nkinga engibhekene nazo zishabalala. Baqala labo bantu baqhela manje. Ngaqala ngaye emanzini nabo senze igezo. Kodwa ngithi mangibuya lapho egezeni kungabikho umehluko nje, kuyifanele nje, kuthule nje. Kanti phela ngokujwayelekile bayazi abake beze la kumkhulu Gwabini sizobasebenzi kakhulukazi uma ngabe sizoyokwenza insebenzo yasemanzini. Bayazi ukuthi kube khona izimpawu eziba khona amaphumi kogeza. Mhlawumbe amaphumi kogeza nje umuntu wesilisa ungathi mhlawumbe kade ugeza kuyisabatha, mhlawumbe ngoSunday bese uyavuka mhlawumbe uzothi ngocosha into ezimbalwa etown. Uvesane nje kube khona mhlawumbe ukhesha vesana akuthande nje umuntu nje abe nesineke sakhe, abe nesikhathi sakhe okuyinto kade ungasayijwayele. Lokho kuwuphawu lokuthinini uphuma ukogeza. Mhlawumbe uma umuntu wesifazane uzovesana usheleke nje, kube khona abantu besilisa nje abayiphonsayo kuwena. Izimpawu zani uma uphuma kaMkhulu Gwabini okuyibone lezo ukuthi hayi cha ugezekile. Okanye kubuye i-ex yakho yakudala, uyabona lento ukuthi ngithi sigezile namhlanje kuyisabatha. Kuyaba mhlawumbe kuleli sonto elizosombuluka usubona mhlawumbe ama WhatsApp text okade owagcina emntwini oyi-ex yakho osezama ukurekindla leso spark leso. So ezinye zezinto ke abantu abahamba Mkhulu Gwabini bayazi ukuthi ngithi mina makade siphuma emanzini siyogeza awudibani necrowd. Ngize ngiluleke nalabo abasebenza mhlawumbe kuma office environment, kuma department and so on and so forth ukuthi ungawa entertain ama colleagues ngoba kuzoba khona i-colleague nje ezoveza nisuke nje ikusukele nje kushele nje qobo lokukushela. So ngithi lezo zinto niz avoid ngoba ngesikhathi uyi-entertainer lezo zinto le nsebenze besuke siyenze emanzini yokuqhweba i-prosperity, yokuqhweba imali, yokuqhweba ama-opportunities amahle, isuke nayibona ukuthi ushuthi iyasebenza. Uma ukuthi nawe u-entertainer izesheli, uma ukuthi u-entertainer ama-ex akho, isuke izibona ukuthi iyasebenza. Kuyaba next thing igcina ingasaqhwebi lokho ekade siyokucela siyokuphahlela emanzini. So ngike ngisho nje bayangazi impela abantu abahamba abake bafike la ekhaya elikhulu ukuthi hayi imithetho yami iqinile imi kanjalo, angizwani nomuntu oba uvanzi uma ngade siphuma ekugezeni.
So nako ngane zakwethu sengiyaqhubeka ke mina ohambeni lami ke as a self initiate. Sengiyahamba ngiye emanzini ngihamba nalabantu abawokhokhovula. Angisaboni lutho. Kuze kufike isigaba sokuthi amaphupha siyasuggest ukuthi ake ngihambe ngedwa manje. Ngiye emanzini ngedwa. Ngibone ukuthi kuhamba kanjani. Hayi nebala mangabe ngiphupha iphupho elingikhomba mhlambe a dream that suggest ukuthi I should visit ilento i-waterfall. Ngizobheka nje usuku oluseduze kakhulu jwayele kuba ama weekend mhlawumbe ngesabatha ngihambe ngaqala ke manje ngahamba ngedwa ngihambe ke ngedwa nganza kwethu ngihambe ngedwa ngigeze ngenze yonke insebenzo ngibuye ngihambe ngigeze ngenze insebenzo ngibuye ngelanga ngiphupha amaphupha suggest ukuthi namhlanje akuye esibeni okanye awukusondele ngasesibeni ngiqale ngihambe ngiye esibeni. Now this is where it gets interesting because sengihamba ngedwa bese kuba khona izinto ezihlukile unique ezenzakalayo makabe ngiye emanzini. For instance, there was this one time ngaya empophomeni. Mangifika empophomeni ngiobserve ke protocol yakhona uyabo yokuzazisa ukhuleke uphahle unikele ebese before ulokhunja ungene ngaphakathi empophomeni. Ngiobserve leyo protocol. After observing that protocol, ngingene empophomeni ngikhuleke nakhona ngthemeleze nginxuse ngenxe ngicele ebese ngifikele ukuthi ngidonsa umoya angithi impophoma phela amanzi asuke wela kuwena yasinda impophoma ebese ngifikele ukuthi ngidonsa umoya ngithi mangithi ngiyaphuma ngidonsa umoya noma ngingasakhuleki lokukhuleka lokhu kepha ngisaqhubeka kusakhuluma ngoba phela sekuphakeme imoya sekuphakeme izinto la ebese ngithi mangiphonsa amehlo bude buqama manje nempophoma yami hawu kwakhona itshe elihlukile elicobezela sasiliva. Hayi ngilicoshe lelitshe ngilibambe mase ngilibambile ligcwele nje isandla ngoba likhona lezi zinto bese ngijwayele ukuthi ngiyiqoqe mangade ngiye emanzini ngibuye nazo ngifike ngiyibeke la esigodlweni sami. Leli tshe lihlukile lihle nje lingaka nje ngiyalifumbatha lihlukile ngendlela esimanga. Ngelinye ilanga ngoke ngihlambe makuvunywa ngoke nginikhombise nje all these totems engijwayele ukuthi ngwa-collect ebese ngwa-collector mangabe ngivakashele emanzini. Hayi lihlukile lelitshe lihle liyakhazimula libuye lishintshe nembala. Hayi ngilicoshe ke ngithi sengisendleleni sengibuya kufika into esamcabanga uyabona ke thina ama self initiates sisebenza ngemicabango kakhulu ingqondo zethu zibhizi kuvezana kufika into emqondweni ithi enza ukuthi nokuthi manje yabo. Hayi ngempela kube khona into engi-instructayo ukuthi ngenze luphi usiko before lelitshe ngingene ngale ekhaya ngingene nalendlini. Hayi ngempela ngafika ngathi mangiphuma nje epophomeni ngafika ngabeka eceleni kwesango ngangena ngachela ngalento okufuna ngichele ngayo ngase ngiyolanda ke itshe ngafika ngalibeka la lahlala ke kunento ke lingenzela zona ke lelo litshe. Ngelinye ilanga ngahamba ngaya emfuleni. Khumbula lezi zinto sezenzeka mase sengihamba ngedwa sengiya kulezi indawo angisahambi nalabantu akade asebemkantshubovu ekade ngibathembile futhi naba bani ababelaphi. Ngelinye ilanga ngahamba ngayobhuka ngathola iphupho elingikhomba futhi again empophomeni. Hayi ngihambe futhi ngeweekend elandelayo ngiye khona empophomeni. Mangifika empophomeni same procedure observe le protocol yakhona uzazise kuma water deities ukuthi ukhona ufikile uhubani ucela ukuthi ungaphazamiseki wena uze ukwenza uA no B no C kuphela hayi ungaphezulu kwalokho. Hayi ngifike ngiobserve iprotocol ngiqede lapho nganza ukuthi mangabe usebenza ngamanzi uthi mawuqeda ukuzazisa ungakangeni phakathi emanzini ungakawasebenzisa amanzi uyayulinde mhlambe u2 minutes uzindle kube ngathi undwazile kepha usukulalele wena uobserve imvelo ukuthi ithini mhlambe kuphela impela u2 minutes uthule nje ufunda uzama ukutadisha umzimba ukuthi uwuzwa kanjani imiphi imicabango efika engqondweni iziphi izinto eseyidlulile ezifika emqondweni ezikhumbulayo before ke uqala ungena emanzini ebese uyabona hayi ngamkelekile bese uyangena ke hayi ngempela ke ngiobserve protocol ngizindle ebese ngiyangena ngene ngikhuleke ngithemeleze nginxuse ngenxe ngicele ngikwenze konke nje ngijwayele ukwenza nebala.
Hayi, ngithi mase sengiqedile ke empophomeni ngaleli langa. Yabona ke mawuphuma empophomeni usuke ugqoka izambatho zakho. Uyaye uphume uhlehlele ngaphandle. Impophoma ke inalamatshe lawayo ngoba phela impophoma usuke uzongena mhlawumbe ukhaphathise kangaka before ufike kwimpophoma leyo. Ezinye impophoma kuba impophoma omayo uthola ukuthi awucwilile ndawo ume phezulu kwedwala. But le mina engisuke ngikuyona ngisuke ngingene ngikhaphathisile la. Ebese ke la eceleni iba namatshe ke owabonayo owakhombayo phansi ukuthi amatshe. Ebese mase sengiqedile ngani zakwethu kwenzeka into ehluke kakhulu ngoba yabona okay angikuveze lokho njengomkhulu uGwabini thina ke silamakhehla amasha asihambile impela isikole nje afunda kwafundeka angaphazamiseka. So ngibenzile ubiology ngabenza natural science njengomuntu othose ngamaphupho eziningi ilwane zasemanzini ezibuse emanzini ngiyazazi mina ngamaphupho. Kodwa angaze ngulibone inkalankala ezingakaya ngaleli langa engangiye ngalo ngingedwa empophomeni ezavesane zaqhamuka nje sithubeni. Mangikhuluma ngenkalankala awumagine uphaphi nje isimako onaso lapha ekhaya lapho sifuyile. Ngikhuluma ngenkalankala mina kangako. Lezi inkalankala akugcini ngokusayiza ukuthi ube mkhulu, kepha ngisho ukhalabazo bahlukile. Khona eyayigoldish, almost goldish, rustinyana. Kube khona ifuna ukuba red, ubone ukuthi inkalankala kodwa ino red, ifuna ukuba red, umbala wayo reddish. Ezinye zicishe ziye ku white impela. Lezi ngikhuluma ngeinkalankala ezibonwa yimina ngingedwa lapho emanzini. Ngibone lezi inkalankala yabona kube angiyena umuntu who is in tune, who is aligned with the marine kingdom, who is acknowledged by the water deities. Ngalela langa kwakufanele ngicollapse, kodwa ngoba vele sihoshelana ngomoya omunye nazo angikholapsanga. Kunaloko ngajabula ngizibona ukuthi hawu okusho ukuthi ngibaficile labantu. So sekuyafika kumina engqondweni ngaleso sikhathi ukuthi ukube bengihamba nabantu abathize ngiza la bengeke ngisibone lesimangaliso, bengeke ngiyithole le confirmation, because mangabe si-observe lezi zinto sihlangabezana si-encounter lezi zinto kusuke kwama confirmations from the marine kingdom, kwama confirmations from water deities omoya yabo siyembethe ukuthi mkhulu uGwabini usificileke namhlanje, siyabonga ukuthi ufikile. Kube khona into abakujabulisa ngayo, abakukhombisa yona ikujabulise ngoba ngabasuka ngijabulile impela lapho ngibone lelo hlobo lenkalankala. So yenzeka leyo nto, ngajabula ukubona lezo nkalankala. Kwafika ngaqoqa ngabuya, ngifike futhi ngiyibike mase ngifika la into ukuthi hayi ngiyabonga ukuthi nginibonile nginificile, ngajabula. Hayi kudlule kuhambe isikhathi ngikhuluma njalo ngejourney ye self initiate, nanokuthi at some point abantu bazokuqhelela laba wena ubheke kubona usizo kakhulu. Hayi ngoba bekuqhelela, it's because since you embody le mimoya of royalty bazoqhela, because le moya isubmit indawo. Kunezinto ezofuna ukuthi izenzele kuwena ngesikhathi sakho nayo le mimoya. Bengekho abantu abaseceleni, engekho umuntu ozoyiphazamisa leyo moya. Ngelinye ilanga ngaba nephupho elisuggest ukuthi yesibeni, ngiye esibeni weekend elandelayo. Mangifika esibeni ngi-observe protocol, ngenze engikwenzayo, sike ngilenzayo, ebese ngiyangena esibeni ngizokwenza lokho engizokwenza. Hayi ngikwenze lokho. Yabona ke mawungena esibeni abantu abahamba amanzi ngempela bayazi ukuthi awuvesane nje ungene udlubulundele uye ungene esibeni. Uthatha istep nestep ngomkhuleko ojulile, uconnecte, ulalele umculo wenyoni, ulalele ukuflow amanzi ukuthula kwawo. Lokho ukuthula ukulalele ukuze kuwumsindo kwena kuukuthula, kuyisign, kuyi-communication from the marine world, from the marine kingdom. Uthatha istep nestep sakho sihamba ngomkhuleko, sihamba nokukholwa. Mawungena esibeni istep nestep sihamba nokujula ukukholwa until uzofike la uzwa khona ukuthi hayi ke uma ke ngaqhubeka la
uzizwe ukuthi umhlabathi ungathi uyabisha, ngathi uya ngokubisha ebese uyamake lapho kuqinisa ekukhulekeni. Ngikwenze lokhu ngaleli langa. Ngithi sengiqedile ukukhuleka sengizolungiselela shuthi ukuphuma. Ngizwe ukuthi ayikhona. La ngiqale nganyathela endaweni ebisiqala ukubisha. Bese ngifikele ekubisha khona ukuthi mangiqhubeka manje sengiyabisha-ke. Kodwa manje sengizwa kunento engathi sayitshana la. Engathi singinyathele etsheni manje. Sengibhalanse ngayo. Uyabona lento ovesana ube curious ngayo. Hayi, ngacwila-ke la isibeni, ngayicosha lento. Mangabe ngiyicosha, it's a shell, ikhona la ekhaya. I-shell, kodwa le shell yayivalekile isanelokhunjana ngaphakathi. Inalento ebizwa ngama-pearls, inhlavu lezi ezicobezelayo eziba nje ukhala. Ngayicosha leyo shell ngoba ingangesandla njengoba ngilinganisa nje kanje ingaka naleyo shell. Ngayicosha leyo shell ngabuya nayo futhi ngisendleleni sengibuya kwakhona ivoice esho ukuthi hayi before ungene nayo endlini ebaleni awuke ngena kuqala wena wenza u-A no B no C ebese uphinde uyayithatha. Hayi ngafike futhi ngenze njalo ngayibeka eceleni kwelento kwesango. Ngangena endlini ngenza lolu siko afuna ngilenze ngase ngiyaphuma ngiyoyilanda ngayifaka. So lezi nje ngiyaziqoqa ngizibeke la. So uyakubona ke ukumbathwa imoya yobukhosi ukuthi kuhamba kuze kufike kulesi sigaba whereby akasekho umuntu okwazi ukukusiza. Ayisekho into abathi mabethi ayenziwe ikusebenzele wena. Akusho ukuthi izinto zabantu zalabelaphi abasuke bekusiza ziyafeyila. Kepha kusho ukuthi lo moya ebukhosi ekwembethe isifuna ukuthatha over enganeni yayo. Isifuna ukuziqhubekela izithwasisele. Nikhumbule ukuthi le moya le siyayihlambulula, siyayihlalisa ihleleke phezulu kwesabelo sempilo yethu naphezulu kwesabelo seyithunzi zethu nasemzimbeni ihlaliseke ukuze ingabi kubikho umdonsiswano. Okuyilo mdonsiswano wenza abantu abaningi bakamoya ubabone behlupheka. Yenza abantu abaningi bakamoya abadonsa emanzini kakhulukazi ubone ngathi izinto zabo ukujabula kwabo kuncane. Angithi le moya isuke ingakahlaliseki kuwena, isuke ingakahlaliseki isafuna ukuhlanjululwa ebese iyahlaliseka. Usiko lubucayi lolo olungagcinwa inombani. Isikhathi esiningi kufanele uzuphinde uxhumane nomuntu odonsa ngefrequency efanayo. Uma ngabe kuwukuthi imoya yenkanyamba, uthola umuntu ombethe imoya yenkanyamba, uma kuthi uphethe inzunza njengathi ukwazi ukuthi nene ufinyelele komkhulu gwabini bakulekelele ngamandla abenzunza, amandla enkanyamba, amandla abalusi basemanzini, abalusi baphansi, ukuze izinto zakho zikwazi ukuthi zenzeke ngaleyo ndlela. Nakhona futhi lapho uma ngabe umbethe imoya yobukhosi, awubi nabo ubudlelwano obude with any traditional healer, with any healer. Udlula kwiphase, akudlulise kwiphase. Mase seqedile kwiphase, bayambonga bona amakhosi, iyambonga lo muntu obekulekelela. Kuba khona into enhle abamenzela yona ebese niyadistansana. Ukudistansana kwenu ke never misinterpret it as if kuyaxatshwana noma kuyaliwa. Cha, kuyazenzakalela nje, kuvesana ekunqamuke nje all forms of communication nomuntu kade eqeda kwenzela into enkulu. Uxakeke ukuthi hawu kwenze njani. Cha, ngani zakwethu akonakele, kusuke kuyimoya yobukhosi isaqhubha ubukhosi bayo. So ngithe le video impela ngeke ngiyenze, ngeke ngikubalule lokhu ngoba baningi bakhombisa ukuthi uma sebefike kulesi sigaba impilo iyacisha ibadida impela. Umuntu azibone isolated, ayibone excluded. Lento iextenda izifike nasebanganini nakuma relationship abakuona nasendaweni zokusebenzela. Uthola ukuthi usuwumuntu manje onjani who is constantly ostracized, who is wittingly and tactfully ostracized by the very same people okufanele ngabe ngempela wena usuke uyitshela ukuthi fanele busondele kubona. Kanti ile mimoya ifuna i-recognition, ifuna isikhathi nawe. Lezi izwayo umuntu ombethe imoya yobukhosi akeve kwazi ukuhlala yedwa, akeve ngakukhonzile lento yama-groupies, akayena umuntu ohamba nezixuku. Unesikhathi sokwenza izinto, abuye abe nesikhathi esiningi kakhulu sokuhlala kuyena and keep to himself and keep to herself. So lezi zinto omkhulu gwabini nje benze lama video ngifuna ukuthi sikhulisane kuzona,
sikhulisane kuzona ukuze ukuthi mase usubhekene nazo lapho la ukhona kungabe sengathithi uflathelwe umhlaba noma yini, cha, kumele uunderstand imoya oyembethe, imoya ekwembethe, ebese uunderstand ukuthi how do these deities operate lemimoya, uyazi ukuthi iphakama nini, iphinde futhi izinze nini, ebese uyakwazi nawe impilo yakho ukuthi uyihlele accordingly. So nganza kwethu ngiyathemba ukuthi le video namhlanje ni enjoy kakhulu, la kade ngibalula khona ukuthi uma ngabe umbethe imoya yobukhosi bahamba abantu bakushiya endleleni, ikakhulukazi laba osuke uthembe wena ukuthi uzoncela kubona izinto, hayi ngoba bekushiya, kepha ubukhosi abusubmit indawo, busuke bufuna ukuzenzela kumuntu wabo. So hence I said earlier on, this video irrelevant kakhulu, is directed towards those who are self-initiated, those who are self-initiate. Nikhumbule ukuthi le ndlela yama self-initiate nganza kwethu ithatha isikhathi eside kunale ndlela yentwaso yakudala. Intwaso yakudala wawucisha uyikalele isikhathi ukuthi hayi uzohlala inyanga ezingaka kagobela, adle lokhunjana, adle impande le kufanele ukuthi ayidle, asebenze lapho kaBugobela, ashanela korobhe, aphekele izingane amapharishi, ahamba yolima, ahamba yolusa, enze ukuthi nokuthi, ebese ukuthi mhlawumbe emva kwenyanga eziwu8 abuye, noma mhlawumbe emva komnyaka, noma mhlawumbe unyaka nohalf abuye. Angithi siyakhumbula ukuthi umuntu beke athi mangabe eye kaGobela ukuthi uzofundiswa